Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate. So izingane zesithembu ngo-7 nje khona manje sibala imizuzu. Yebo, singene khona. Hhayi-ke into engizoyisho ukuthi u-social media wona uyazona izinto. Ingane le bekufanele ingane kube i-big reveal. Yabo lezi zinto esesizizwa manje ezenziwayo zesilungu o-sip and see. U-sip and see kuthiwa-ke kusuke kuvezwa ingane emphakathini. Hawu, uBaby Singabakho kade sambona ku-social media. uBaby Singabakho indaba yakhe iqale laphaya kuzingane zesithembu episode 1. Umpumelelo egqoke lezi ngubo azobe ey'gqoke namhlanje uyohlangana noTirelo. Bahlala phansi-ke wase uTirelo wamtshela ukuthi phela-ke manje sibaphoqile abazali futhi iplani yakho ithini futhi amabhizinisi akho athini. Washo uMpumelelo wathi khona ngine-pressure-ke yabazali bakhe. Ngicela ukubuza ukuthi uMpumelelo uyazenzisa noma ithini indaba yakhe. uMpumelelo uMutirelo emtshela indaba yokuthi-ke hawu khona osekhona-ke sizoba abazali. Uthi uyasaba abazali bakaTirelo. uMpumelelo lo kuleli sonto elidlulile leliyana-ke lokuqala ngoba i-meeting ithathe 2 days nomndeni kaVuyo. Wathi yena akaqala ukubona umndeni wakaVuyo echoma. Yabo into ade ngisho ngithi mina uVuyo kunemadlana mina ngayiguduza i-KZN nemvubu. Ngikhohlwe ukuthi umayeni ubuya sihlezi ukuthi anesithembu ngifake igaxa imvubu lengane. Lengane mayihleli laphaya no Tirelo unawo umuzwa wokuzisola ukuthi-ke nakho sekwenzekile senze njani kubantu abadala siveza kanjani. Ukhuluma kanjalo noTirelo. Uma sekuyithuba laVuyo, hhayi mina ngiqale vele ukubona ifemeli yaVuyo. Ifemeli yaVuyo iyeza kulula nje kanjalo. Nina niyibiza ngani leyo nto? Hayibo ngike ngadideka mina ngathi uyabo ukube uMpumelelo uyilabo somabhizinisi nosozimali mhlawumbe abasondela la koMamKhize besizothi witchcraft. Besizothi i-Nigerian movie lento abayenze kuVuyo ngoba kune-episode la uMpumelelo ehleli khona noVuyo. uVuyo emchazela ukuthi hayi angisa-understand ama-plans awenzayo. Umbuka kabi kanjani? Mase kufika lo uTirelo ade unumber 4 sewunumber 2 manje. And akagudluki number 2 ngoba phela uVuyo sephumile. uVuyo ufike waba unumber 2 wasuka ku-number 2 waya ku-number 1. Wasuka uVuyo ku-number 1 waphuma kwangena uMacele. uTirelo wasala ku-number 2 akasukile ku-number 2. Manje yabo kube uMpumelelo uSibindi mdala and maye mdala mhlampe isimo sakhe seyimali sifana nesamalume we-country. Bengizothi mina hayi ngeke ayibhekisiswe lento ukuthi yenzeke kanjani le yashintsha ngoba phela manje sisaqonda. uMpumelelo ku-season 6 la kube khona isikhathi kuthanda nesithembu la kube khona isikhathi sokuthi abazali bama naye ubenesiqiniseko sokuthi uzokwenzani wenzani. Esembekile uVuyo kube nomamkhulu manje uVuyo wasijikela uMpumelelo. Kodwa-ke mina angiyipromote lento ukuthi abazali begijime phambili nelobolo noma befisa kanjalo ngoba kudala inkinga kulaba ababili sebehlala bobabili. Omunye sembuka ngeso lokuthi phela ubaba wathi asikukhokheli esefuna ukwenza umathanda ngoba phela umuntu ngeke umenzise ngenkani uthi dela lezi ndlela ozenzayo ngoba lona nje sekuvele iy'gaxo zokuthi ubuye efuna izinto ezingaqondakali makungenwe emahhotela naye lo. Manje masesulalela lo mqondo wakhe unobungane phakathi. Khona manje ufuna ukuzivezela ukuthi khona usaziwayo kade emthinta. Asimbuzanga kuveze yena nje ku-social media. Sengikhohlwe ukuthi bekunini wathi nje
abantu bazomangala indaba yosaziwayo. Sathi hayibo ngane, yini kanti wena ungabi nawo amahloni? Manje usukile-ke uTirelo kunamba 4 wahlala kunamba 2, uhleli-ke ngathi uhleli ukuhleli ngoba nakho uma besabonana noMpumelelo usahleka. Vele kwathina zonke izinto uyithatha njengeyihlayo. Nayi-ke indaba ye-social media, social media ingane sesiyayazi, u-cute-ke umfana, u-cute. Abasakwazi-ke nje nokuthi bethi i-part encanyana lokho koSipho and Sisi kuthiwe nayi-ke ingane-ke. Ngoba phela ade ingane sesiyibona vele ku-social media bayimveza. Ukuthi mina bengifuna bezivezele-ke uTirelo nogogo wengane. Mpumelelo uma isezobabaza ukuthi uMpumelelo ugqoke kanjani, ugqoke njengoba wawumbona laphayana ku-episode 1. Mhlawumbe ushintshe iy'cathulo kuphela. Ngizwe ngathi mina hayibo, bakhohliwe yini ukuthi uMpumelelo wayegqoke kanje? Phela ingoba uMpumelelo bamveze ephandle eseceleni kwemoto. Uma iseceleni kwemoto baveza yonke into ayigqokile. Ngikhohlwe nje ukubuka iy'cathulo, ngisazobuka iy'cathulo. Manje noTirelo usezobabaza ukuthi hawu, ugqoke kanje? Ngithi hawu. Naze nahlala phansi nje waze wathi-ke lamafoni awu-2 akawaphethe awomThembi. Wayegqoke yona le t-shirt ayigqokile, nayo futhi le jean ayigqokile. Mina ngihlebe kakhulu yini ngoba ngikubonile lokho ukuthi hawu, kumele la sashintshe iy'mpahla zintathu iy'ngane. Uzoshintsha kanjani? Ngoba omunye omncanana uphuza amajusi, omunye usame kuma-Purity, nomunye uqala ama-Purity. Aswenke ngani? Ngoba wambuza uMayeni wathi unani? Ngoba usuthi uqala isithembu. Manje-ke abantu basebesathi ngokuthi-ke uMayeni-ke ubuye ekhulume into eseceleni, kanti wayibuza into eqondile ukuthi unani. Wathi yena iy'ngane zakhe zizokhula kanye naye. Iphi imali yey'ngane? Iy'ngane zakhe zizokhula kanye naye. Washo njalo phela. Ngathi hawu, wathi iy'ngane zizokhula kanye naye. Zizokhula kanye naye, uyayigada yini? Ngoba uMayeni siyambona ngapha ku-season 7 usefuna ngisho usizo, useyadideka manje ukuthi kwenzakalani empilweni. Khona phela zinhle iy'ngane, zinhle. Kodwa i-crash, umsindo wey'ngane, ukhuze le ithule le ikhale le, isiqedile ukukhala naye le ithi gogo, mina ungenza ukuthi iqede le kuze kungene enye gogo. Lo ngesikhathi iy'ngane zithi gogo wenza ukuthi uyahamba ngemoto ayinikeze ubaba wakhe ubheka abanye. UNosipho, siyazi indaba kaNosipho. WeNosipho laphayana ku-season 5 wayekuthanda ngesithembu. Wathi ubaba uMseleku ephuma endlini kaMayeni, uma sesiyolobola asazi sizoqala sibheke ngaphi. Bala-ke ukuthi u-season 5 uvele nini. Kwavela ku-season 6, season 6 usezivela nephathi yengane. U-season 7 sekuqhamuka sekulotsholwa wena gele. Wathi phela ubaba uMseleku ngeke kusale lo onegazi lami. Ku-season 7 usuqhamuka usuba u-number 1. Nosipho ibala. Ngiyezwa lapho ku-social media sekuthiwa uNosipho uyachaza ukuthi phela nani kufanele nibe amatshitshi, ningagxeki. Yabo ukugxeka kumele ukubuke ukubuka amasayidi amabili ukuthi lokhu kugxeka yilokhu kugxeka lokhu okubulalayo noma ukugxeka okuvula wena amehlo. Lona osuke number 4 uhleli number 2. Kulo number 2 ahleli kuwo uthi uhleli ngoba uhleki ubala, uhleka nezinto ey'ngahlekisi. Ngangambona ku-season 1 bakithi ehleka into engahlekisi. Wayehleka ukuthi uMpumelelo uthi njengoba behamba naye esezithwele okuzofike bekukhulume laphaya before iphathi into engathi shu. Waphinde futhi uMpumelelo wathi akazi noma am-introduce yini. Wayebesehleka-ke lapho ngoba wade kukhona uvuyo lapho. uMpumelelo echazela uvuyo ukuthi nje hawu, i-pregnancy into encane kabi. Ngeke usabise izinto ey'ncane. Wena yize umamkhulu ima lapha eduze kwami njenge-support system. Usebonile ukuthi mayelo behleka uDu ehleka noma ungahlekisi, uye ozogcina ekuleyo support system. Ungayihleki into engahlekiswe noSipho, ungayihleki into engahlekiswe ngoba inhliziyo yakho ezovela ikhathale.
usiqambile amanga lapho ku-social media uthi wena uhlenga into engahlekisi, kodwa sithi ayibuka izinto oy'bhalayo sithi hawu, mawuhlenga into engahlekisi pho uy'bhalelani izinto ezikhombisa ukuthi awujabule kahle hle. Phela wena uthi ujabule ubhale izinto ey'sakugudlana. Uma ujabule nje phosta ama-strawberry lawa abakufunza wona, yabona? Nawo futhi ungalindi ukuthi lama-strawberry uzohlala nawo kade wafunzwa wona. Usufuna ukuzivezela manje ukuthi wawufunzwa. Ngoba phela sesizabuza ukuthi hayibo, lesi sithombe sanini? Musukuphila ama-memories wena uphila. Ungaphili ama-memories. Usuthandana nama-memories. Sipho anginalo idatha, ngabe ngibe nalo idatha ngabe ngingena lapho ku-D_M wakho ngitshele into engitshela yona ukuthi yenza nge-order leyo nto leyo. Ungajahi, hlela. Uze ungalobu uhambe ubuza ukuthi ithini iplani, wena eyakho iplani ithini. Nina nihlala niphile manje nikhulela izinto zingasafihlwa. Thina yonke into besiy'cingela yona, sifihlelwa yonke into. Uma uvele iy'ngane ey'qabulana ku-T_V kuthiwa shintshani leyo channel. Abantu uma besondelana ku-T_V shintshani lapho. Abantu benikezana ihagi ku-T_V shintshani lapho. Sangazazi izinto. Nina-ke ninathi osisi benu abaphambi kwenu. Siyanitshela-ke manje ukuthi yenzani-ke lokho kuthintana kodwa usebenzise ijazi. Uhlele. Isimo sakho sempilo sihambe phambili. Ngoba manje kuzoba ihlazo ukuthi kuphinde kuthiwe hawu. Usubonile kade sisho ukuthi hawu. Uthi-ke uhleli number 2 uhleli ngokuthi uhleka njalo. Uhleliswe yilokho number 2. And-ke lapha ku-social media kuthiwa usmart. Tirelo. Mina ngi-toxic shame. Nina nithi ukuba smart ukuhleka into engahlekisi. Iy'ndaba zenu.